Ngathi angithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi anginibingeleleke nginamukele la kwi-channel yethu impunga yesintu TV la sifundisa ngakhona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo sibuke ngamehlo omqondo wethu sibuka endulo bese siyaqhathanisa nokwenzeka esikhathini sanamuhla bese siyabuza ukuthi sithini isintu ngaloko sekwenzeka esikhathini sanamuhla kungabe njengoba lokho kwenzekalayo njengamanje kuyahambisana yini nokwakwenzeka endulo uma kungahambisani kungabe sithini isintu esikwenza ukufanele ukuthi sikwenze siphinde futhi sikhuthazane nasekuqondiseni kolimi esilikhulumayo ulimi lwethu lwebele ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe niphinde futhi le video le nishare nakwabanye namuhla ke bafowethu sikhuluma ngani la kwimpunga yesintu TV ngifuna bafowethu sibuke isihloko esithi inkolo isitha somuntu ompisholo abantu abaningi bazodideka ukuthi impunga yesintu isho ukuthini mayithi inkolo isitha somuntu ompisholo uzokhumbula phela bafowethu ukuthi umkhulu womkhulu utheme edala umuntu udale isintu njenganento ekufanele ukuthi isekele impilo yakhe kodwa ngemuva kokufika kwenkolo yondlebe zikhanyilanga kuyinkolo yasentshonalanga yilapho ke bafowethu izinto zaqala khona zashintsha ukuthi thina njenganabantu abampisholo sekufanele ukuthi sizenyeze ngesiko lethu sekufanele ukuthi sizenyeze ngesintu sethu uma sigcina amasiko kuthiwa senza into engafanele yingakho bafowethu namuhla ngithi inkolo isitha somuntu ompisholo ngoba inkolo uma ukuthi uyayibuka kahle zonke izinto ekufanele ukuthi zisize umuntu ompisholo yona iyaziphikisa ake ngenze isibonelo ukwenziwa kwemisebenzi emagcekeni okhokho bethu nasemagcekeni obaba bethu inkolo iyakuphikisa ithi inkolo akungahlatshwa niyazi lenkolo engikhuluma ngayo angifuni ukuthi ngikhulume kakhulu umuntu nomuntu uzongifakazela ukuthi le nkolo yondlebe zikhanyilanga isithe esikhulu kuthina abantu abampisholo okunye bafethu engifisa ukuthi ngikucacise nje ukuthi iyangihlupha kakhulu mina njenganempunga yesintu lento yokuthi abantu abakholwayo bese baqambukele ezintweni zethu zesintu okuyizinto zamasiko inkolo nesintu bafowethu yizinto ezimbili ezahlukene okunye makwenziwa okanye okunye uma ukugcina wena njenganamuntu akukuphazamisa okunye inkolo uma ukuthi wena uyakholwa yilandela inkolo kulungile kodwa musu ukuphazamisa umuntu ogcina isintu sakhe musu ukuphazamisa umuntu ogcina isiko lakhe yena njenganomuntu ukukholwa kuhlangane nesintu sethu kodwa namuhla uma ubuka indlela ekwenzeka ngayo inkolo indlela efike ngayo ifika ngesinxele yathi mayifika ngesinxele yagaseleka ezweni lokhokho bethu mayigaseleka ezweni lokhokho bethu yabe sifuna ukucisha konke thina sasidalwe sabekwa kubona angingahlonizi lokhu bafowethu imsinsi yokuzimilela yezwe lengabadi okanye abantu abampisholo babeveli bekholwa kusukela endulo sasikhonza umkhulu womkhulu lona ekuthiwa namuhla uNkulunkulu siphinde sikhumbule amathonga lele phansi kothulo lomhlaba nekuyiwona sixhumanisayo nomkhulu womkhulu kodwa ngemuva kokufika kondlebe zikhanyilanga nalenkolo yabo eyisitha sethu thina abantu abampisholo bona babese bethi manje ukwenza isiko nokugcina isintu kuyinto engafanele ukuthi siyenze sihlukumeza izilwane njalo njalo batho ufile bekhuluma amampunge umuntu ophilayo bafowethu ngokwenyama lowo muntu uyohlala ngaso sonke isikhathi edinga umuntu ongasekho ukuze impilo yakhe ihambe kahle kanjalo nomuntu ongasekho ongasaphili ngokwenyama ophila ngokomoya naye uyodinga umuntu ophila emhlabeni ukuze izinto zakhe zikwazi ukuthi zenzeke amakholwa athi okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe okusho ukuthi umuntu makade ephile emhlabeni enamacala nasezulwini umefika izulu ke bafowethu ngokwesintu sethu kuthiwa kukwela amathongo kodwa ngokwenkolo ngemuva kokufika kwenkolo zibe seziveza ukuthi kusezulwini kanti ngezikhathi zasendulo kwakuthiwa kukwela amathongo ngenkathi ke sefika kwela amathongo kade ihambe onile emhlabeni akanawo yena amandla ukuthi akwazi ukuzilungisela emhlabeni yingakho sithi isintu udinga umuntu ophilayo ukuze akwazi ukuthi izinto zakhe zamacala zithethwe ziphele ngapha emhlabeni bafowethu
lenkolo bafowethu isitha sethu thina njenganabantu abampisholo ngoba ubona esikhathini sanamuhla thina sabantu silwa sodwa sikhombana sodwa sikwebhana sodwa ingenxa yalenkolo ekwafika iphepha bangafika abanikazi bayo ukuzoyethula kodwa lenkolo yafika njenganesikhali esikhulu sokuzozuza umbuso wokhokho bethu. Ngiyazi abaningi njengangikhuluma kanje abezwa kahle ngesizathu sokuthi ngikhuluma iqiniso elimsulwa. Ayifikanga bafowethu abanikazi bayo abafikanga kodwa kwafika incwadi lencwadi yokuzosididisa okuwukuthi namuhla wonke umuntu olandela yona lenkolo kusuke kufanele ukuthi ngaphambi kokuba khulume aqala acaphune kuyona kuqala. Lencwadi bafethu ibhala izinto eziningi eziphambene nesintu sethu thina njenganabantu. Yingakho ngiyimpunga yesintu ngithi inkolo leyo kufika yasentshonalanga isithe esikhulu sethu thina abantu abampisholo ngoba isigudluza ekubeni yithi ithi asiba abanye abantu. Isigudluza kwisikompilo lethu isigudluza endaweni umkhulu womkhulu athi mesidala wabe sesibeka kuyona. Ngale nkolo bafowethu njengiyisitha sethu nje yingakho thina sabantu sithi siyazama ukuhlanganisa impilo ingahlangani. Yingoba lenkolo ifike yasisusa ekubeni thina yasenza abanye abantu. Yingoba lenkolo ithe asikhohle umphako ebesinikiwe okhokho bethu ebesinikiwe umkhulu womkhulu. Uma wena uyingane uzonikeza umphako ekhaya bese uhamba ulahle endleleni lomphako. Mawubheka phambili angeke enulambe. Yingakho namuhla thina siyisizwe esimpisholo sisokola kakhulu. Yingoba sinikezwe umphako oyisiko nesintu sethu. Sabe sesisilahla thina sathatha lenkolo yamaqili inkolo yondlebe zikhanyilanga abathi mebefika nayo bafika ngenhloso yokuzoqila okhokho bethu umhlaba wabo. Uma kukuthi akuzwakali kahle bafethu senongixolela. Kodwa ngizophinda ngokuqhubeka lomfanekiso oqoshiwe sikukhiphe nako konke okunye okuwukuthi ungani lenkolo ngithi isitha sethu thina njenganabantu abampisholo. Thola incwadi esihloko sithi sithini isintu bese ukwazi ukufunda kabanzi ngenhloso nesizathu sokufika kwenkolo phakathi kwesizwe sikaMthaniya. Asibonge kakhulu. Impunga. Shimane, Shimane, Shimane,